bahlali uDJ Zinhle ukhathele uthi ukhathele indlelaenimbeka ngayo yena nabantu nobaba babantwana bakhe ngoba manje lento izozibe nomthelela kubantwana bakhe. Useyabeka ukuthi yena uhlangane kanjani no DJ Bongs. Awuzizwele. Athi ke uZinhle emva kokuba ku music industry or ku entertainment industry for iminyaka engu-16 as a businesswoman aphinde futhi azoba umama wabantwana, uthe wabeka impilo yakhe esigangeni ukuthi abantu bazi ngempilo yakhe, elisusa elibeka unyawo ukuthi kwenzakalani. Lapho eze khona wathola ukuthi wadeyithana no AKA i-rapper le AKA nange sezothola umntwana ke phela uKairo lo khona vele oneminyaka engu-7. Aphinde futhi ke azibekele nokuthi nakwishow le yakhe i-reality show akafuni kubeka indaba ningalindeli indaba eziyisigaxa ngoba akafuni futhi nokubeka umntwana wakhe abe ubuso baloyo show. Inkulumo leyo abavumelane ngayo benobaba wakhe umntwana useshobani ke uAKA ukuthi angazofaka umntwana kulozo zinto ngoba uzoba manje uzothola ukudisturbeka ngezinto eziningi ezisuke zikhulumeke la kuma social media. Aphinde ke futhi inkosi yami abeke ukuthi umuda uDJ Bongs ungubaba oqotho onothando omthandayo nomntwana wakhe. Uyasho nokuthi ke bahlangana eBloemfontein baqoqa emva kokuba wemsendele imessage eyayithi I like you, isho ukuthi uyamthanda. Uthi wathuka ukuthi how uyangithanda. Okay, emva kwaloko ke bakhona ukuthi bahlale phansi baxoxa izinto zalunga. Emva kwaloko base bazothola uAsante ubaby girl wakhe wabo. Ubaby girl abamthole ngoSeptember 2021 sebe ubaba nomama kumntwana lona ke manje. Kodwa manje kubuye kube buhlungu ngoba ubuye azithole njengoba phela ekulezi zinto ze-entertainment esegconwa ngesimo sempilo yakhe, kanti lokho phela kuhamba kube nomthelela especially njebe nomntwana manje okhulile ona 7 years uKairo useya-understand izinto, lozo zinto zihamba zim-affect emqondweni. So bakwethu asike silungise izinto esizikhulumayo ngoZinhle nabantwana ku-social media, singamdicileli phansi. Naye ungumzali, ungomunye naye ozele umntwana ophilayo osafuna impilo, osafuna nalo mntwana ubona impilo. So manje uyacela ukuthi abantu abangakhulumi noma yini abafila ukuyikhuluma ngaye nomntwana wakhe or nabantwana bakhe ngendlela abafila ngakhona, ngendlela ejabulisa bona. Lokho kuhamba kuba affect, uthi kuyamhlukumeza kakhulu lokho ukuthi abantu bakhuluma noma yini abafila ukuthi abayikhulume, abayicommente ngempilo yakhe, bengambuzanga yena, bezwe i-tea of her side, bezwe i-story sakhe, bezwe udaba kuye ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Kodwa nje umuntu sevele nje akhulume. Lokho mpela engathi akakuthandi, kumphatha kabi. Hayi ke bahlali, ngizophela lapha ke ngoba sebengizochaza kona ukuthi uthi bahlangane kuphi nomuda uBongs oyena ubaba womntwana uAsante lo wesibili. Uthi bahlanganela eBloemfontein emva kokuba emsendelile umqhafazo ukuthi ngiyakuthanda. Hayi ke bahlali, ngiyaphela lapha. Ngicela ke ningifolloweni, like ama video wami.
sibe njalo nje sibe yithupha zegwayini, ngizoleke ngimcobelela futhi engikuthundayo. Ngimthanda uLeyi.